Sanibona. Yazi ukuthi sisodwa nje kuphela isizathu senza ukuthi thina sehluleke ukondla. Sizala kakhulu. Yabo sizele too much. And ngize ngemncamela mina nomuntu njengomselebu Nkosi yami. Because izingane zakhe iningi lazo zingaphansi kophahlo lodwa. Yabona? Zingaphansi kophahlo lodwa, zihlawuliwe, zikhokheliwe, ezinye bekumele ilotshole zilotsholiwe, engazalelwanga even mhlawumbe emshadweni. Yabo? But thina thina siyazalisa mfethu. Masiqeda ukuzalisa sishiye kanjalo. Masishiya kanjalo siyozalisa abanye. Nalabo esibazalisela abanye sibashiye belimele sizidlulela phambili. And lokuzalisa okungaka kwethu it's because asinawo umnotho esiuvikelayo. Yabona nje abantu abanemali mfethu abazi ukuthi umnotho uyavikelwa. Bayazi ukuthi ukuzala kuyibangela nje ukuthi kulimala umnotho wakho ongathiwa ulekelela izingane zakho nasekufeni kwakho, but because asinawo umnotho esiuvikelayo, asinalutho, siyahlupheka. Siyazalisa nje asinandaba nelegasi, asinandaba nokuthi mase sifile kuyosala kube njani. It's because ayikho vele into eyobangwa nasekufeni kwethu. Thina mase sifile nje ayikho into eyobangwa, into eyobatshazwa ukuthi hey wengeve eqonywa abantu besifazana aba right maqede abalahle. Kuthiwe buka nazi izingane zakhe kushiya umncobeno, nazi izingane zakho ziningi. Zonke lezi zingane sekumele kuhlukaniselwa nezona, lezi zingane ezondliwe. Wena usufile, ayikho nje into esilo ayishiya lapha emhlabeni ngaphandle ukuthi wena wazalisa wafa. Yithi ke lapho ingakho sihlulele ukondla lokho. Yabona thina lokondla sithi siyakondla laba abantu bayondla masihleka laba abathukwayo mhlambe laba asebeveziwe mase sithi hayi thina siyondla. Nathi nje ayikho lento esiyondlayo. Yabona mawusondla ngaphansi kwe-1000 ayikho into oyondlayo because uzozondla kanjani lezi ngane ngemali engaphezulu kwe-1000 izingane ezimore than 3 nongabe usebenza kuphi. Tell me ukuthi izingane ezimore than 3 ungazondla kanjani ngemali engaphezulu kwe-1000. 1000 lenzani enganeni? Thina asondli siyalekelela. Yabona thina mhlawumbe sithi hey thina singona ngeke sivela ngekukhulunywe ngathi. Hayi ukuthi nje siyondla. Siyalekelela. Ingane ibiza imali ngenyanga. Ingane iyadura ngenyanga. Thina sikhokhela ama transport. Hayi ngoba nakho mhlambe sithanda ukuthi sifuna thina ukukhokhela ama transport kuphela. It's because iqiniso ukuthi lezi izingane eziningi angeke uafford ukukhipha imali engaphezulu kwe-1000 wondla umhlambi ogcwele umhlaba wonke. Ingakho ke thina sihluleka ukondla. So the best way ukuthi wena uqoqe lezi izingane zakho ungcono ihlale ngaphansi kophahlo lodwa. Mase uyazondla mase sikhuluma ukuthi wena ngoba hayi thina cha siyalekelela. Umuntu uyazi ukuthi ingane idura kanjani. Umuntu ohlala naye ingane. Umuntu ohlala naye ingane ayibizi 1000 rand. So amajita amaningi ke including myself wazothi hayi thina siyondla uyabheda boy awundli uyalekelela ukondla into ejule kabi. So imajority abafana base South Africa bazizele kakhulu njengathi. Singasinda nje kwi-trend le ehamba njengamanje yabafana bangudla. Singasinda ngoba sithemba ukuveza ama-proof ukuthi hey buka ngimthumelela imali usho 800 or 900 or 1000 rand. Ingane yondliwa ngemali engaphezulu leyo mali, which is siyahluleka ngobani we are not responsible enough. Yabona nje abafana bakithi eqinisweni thina sizenzile futhi akekho umuntu oyosilekelela futhi ezinye zezinkinga zethu angeke isalungiseka. Kulungisa lenkinga nje ukuthi wena njengamanje uqoqe oyedwa umenze umakoti wakho umthathe umfake ekhaya mase siyakha njoba sesizele kangaka mase wakha uphahla lezingane zakho mase uyahamba uyokhokhela izingane zakhe emzini yabantu naseyintabeni lapho zikhona ngoba indaba ukuthi wena uyondlela eintabeni lento ayisizi loya omondlayo iphinde ingasizi wena because iningi lemali oyikhiphayo. Yes 1000 rand limali encane mase lifike kumuntu oneyidingo kodwa limali enkulu imali emele liphume kuwe kuba ama 1000 amaningi ephuma ezinganeni ezu6 ezu5 ezu7 ezu8 ezu9 ezu10. Uyabona nje ukondla ngo10000 abantu ababoni ukuthi wena wondla ngo10000 because ingane ezu10. You know why? Because uma isifika kuma wengane imali isifika isu900 isifika isi1000 rand kuwe kuphume isamba esingango 9000. So okwakho mfethu ukuthi ongcono uqoqa umakoti umbeke ekhaya mase uqoqa umakoti umbeke ekhaya avoidela ukukhuluma. Uma avoid ukukhuluma usuke ungasizi kuphela wena kodwa usiza nalo ophila naye because
kulimaza nesithunzi sakhe lo osempilweni yakho ukubona umuntu wakhe epost. Kumlimaza nje yena uya-understanda because uhleli naye izingane zakhe noma ingane yakhe awuyikhiphi even nale mali less than 1,000 awukhiphi lutho. And kwabona labo hluleka ukubondla akukhona ukuthi bahamba bekushiwa isigwili babekubekezelela bebona ushizi lapha phambi inkinga kwabo ukuhlukana kwenu nani masenihlukana seqala akasa understand wayeseqala usefuna imali engaphezulu wayeseqala akasakwazi ukukulinda uma izinto zakhe ayibhede. You know why? Because awusathandani naye, then wamlahla wena sekubekezelele ekukhulisela ingane yakho nisahlala no2 noma ekukhulisela ingane zenu nisahlala no2 nanethe nahlukana akasakubekezeleleki sekuyilento enzakalayo. So nje bafowethu thina sizenzile abantu besifazane angeke ngikhulume kakhulu ngabo ngizokhuluma ngathi nje singabantu besilisa ukuthi bafowethu lento le asishumayeleni ukuthi laba bezemva kwethu abangayenzi indaba yokuzala nokuzalisa isilimazile bafana bakithi. Mina ngabe nginezinto eziningi kakhulu empilweni. Mina ngiphuzile ukungena even epicture yokuthi ngondle because izinto zami iphuzile ukuhlangana. Bengizokondla ngani imali engekho? Yabona namanje imali ekhona yiyo lenza ukuthi ngiphose lokho okuncane. Ngiyalimala because ngabe ngikude nempilo, ngabe ziningi into engizenzile empilweni umuntu uyacabanga ukuthi hey imali engakikhipha njalo ngenyanga. And then masuthi bafana bakithi ngoba ngiyizele lengane ngobaba wayo kumele ngilekelele. So thina sondle siyalekelela, siyaphesha kumuntu osuke ehleli nengane okunakekela ingane yakho. So njengamanje ukuthi uqoqa ingane uyibuyise ulethe ekhaya ukhanda uphahla ingane zakho zonke ehlale la eduze kwakho. Ngoba sihlulekile madoda, siyahluleka. Nalono naye njengamanje lo ozenza ngazuthi yena uyakunderstand nizohlukana kuyokhala ingoma akudli hey. Everyone, welcome back to Osele Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories. And guys, namhlanje sikhuluma ke ngale stories trenda kakhulu noma ngale ngoma kamaqhikiza etrenda kakhulu la enkundleni zokuxhumana. Ekhuluma ngokuthi abantu besilisa abondli. And ke kusiyami abondli ngempela. Abondli iningi labo abondli. Abanye sepost obabwabo bathi on behalf of my mother ubaba akondli noma wengangondli or akangondli namanje uningi guys. And kubhlungu, it's just that behind everything kukhona ubhlungu obukhona in people's heart about this thing. It's either umama ukuthi ingane yakhe ayondliwa, it's either ingane kubhlungu ukuthi ubaba akayondli. But umuntu uzephi kuyona yonke le triangle ubaba because he is living his life, you know. But anyway guys, I wanted to share this video kakwazi Ntsele ake wayishare ikhuluma ngayo le ndaba le ukuthi ke thina vele abantu besilisa asondli kulaba bathi ngikhipha 1,000 ngenyanga. Kuyafana 1,000 akusiyona imali ongathi undla ingane kule economy esikuyona ngoba kufanele ingane ikhokhela umalume kumele ithengele uniform elidle so usukulekelela it's not like uyondla. So he was just saying that, and he was saying it at the point of being a man who have been in that kind of life. Okay, wayiphila lo mpilo kwaziyo lento ayishow wayikhulumayo. That is why abantu abaningi bengakwazanga ukumthuka la bahlezi bethuka abantu lenkundla zokuxhumana because he was saying including myself ngiyayazi into engikhuluma ngayo and sihambe sizalisa izingane zabantu sibe nezingane zibe ningi size singabe sakwazi ukuzondla. Maybe it's a learning curve guys, it's a learning curve ukuthi no guys ake sizamene ezinye indlela ukuthi cha bandla Nkosi yami uma wazi ukuthi ngeke uzokwazi ukuyondla ingane ungakhulelisi lapho jabula nje bese yabo ungakhulelisi asazi kanjani but zikhona ke ezinye indlela bakithi khona ama condom khona nezinye indlela zokuthi umuntu angakhulelisa then you don't have to blame umuntu esifana ukuthi ubenga preventing and now you can do, you know. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Just listen to this video kakwazi Ntsele and do comment below. Bye.